Sanibonani, umqeqeshi wensizwa lo. Bathi ubhutsu kinkantsha ngephuzu majiko man. Bathi umfana empande simncane onta ngabade diabetes mdala nti cha ingane ehlaza cha ufunza baphathi bezonqama la delibishele zibathu ntombi mdasa ngetshebe. Usuyazi wena. So mfowethu kuzoba nesikhathi la khona uthola ukuthi wenza njengoba umqeqeshi ehlezesho. Uhlelo usuku nentombazane, okay? Ake sithi nje mhlambe niya kwi date nizokhiphana kuzoba mnandi kuzoba njaya. Okay, so ngifuna uqapheleke mangabe uyinsizwa elalelayo. Njoba ngihlezi ngisho ngithi kubalekile ukuthi uhlelo usuku nentombazane ngoba izinto ziyenzeka mangabe umuntu ela eduze kwakho. Okay, ake sithi ke uya kwi date. So into yokuqala kufanele uyiqaphele uyabona abantu abaningi iphutha balenza ukuthi mangabe selihlelile usuku nentombazane akazi intombazane ukuthi uzoshonisa. Sebeyahlangana nentombazane akazi ukuthi bazoshona phi nentombazane. Akazi ukuthi uzoyithatha isiphi. Usebuzani, sebuza intombazane, okay, ufuna ukuyaphi yabo. So wena ngifuna ube insizwe ehlakaniphile ekhombisayo ukuthi yakwazi ukulida ukuze phela lo muntu oyohlangana naye abone ukuthi hayi inhlangane nensizwa la indaba okudlala yabo. So into ekufanele uyenze ke mfowethu ukuthi mawuhlela usuku nomuntu nohlangana fanele wazi wena ungamtsheli yena okwakhe yena ukuthi azi ukuthi nizohlangana kuphi ngasikhatsini but wena ukuthi uzomthatha umsephi ungamtsheli fanele abe surprised yabo. Ungabe uthi niya discuss ukuthi hayi ke ngisizoshona 1 2 3 cha wena wazi ukuthi ngizomthatha ngumsela ngimuse kule ndawo kuwena kungangamandla akho yabo. So into engibalekelayo la ukuthi uthathe umuntu uyohlangana nomuntu kodwa ungazi ukuthi uzomshonisa yabo. Uma wenza njalo khombisa ungahleleki njengensizwa. Isizohlelekile iyazi ukuthi intombazane njobe yohlangana bazoya kuphi beye kuphi yabo. So nakhona ke kuleyo ndawo ufuna umusa kwena kufanele kube indawo echaza wena. Kufanele ichaze wena leyo ndawo qala yabo ukuze for sure naye abe maningi amathuba ukuthi ayijabulele leyo ndawo yabo. So uma nawe uzovela umthatha nje umuse endaweni mhlambe ongayijwayele ebiza uzoba nenkinga. Yini engibalekelayo ukuthi uhlangane nentombazane kodwa ungazi ukuthi nizoyaphi. Yabona intombazane uzofika uhlangane nayo bese uyayibuza ukuthi hey ufuna ukuyaphi izokuthatha kusekonga khona indawo esabeka kabe ekuthiwa isekonka la kuthiwa khona kunotikolo shabavele bephuca imali nje ephaketheni yabo. So uyacabanga ke ikuthatha le ntombazane kusa kuleyo ndawo usuyalimala uzospend imali yakho. Ziningi futhi ezinye indawo ezikonka like ezifana nayo indawo yasekonka leyo akuthathe lo muntu akuse kuleyo ndawo kuyaba ususpend imali mhlawumbe uspend 2000 5000 or kuya ngamandla akho ukuthi ume kanjani. Omunye umuntu mhlawumbe 500 imali enkulu kuyena yabo. Ususpenda leyo mali kuyaba usenayo imali ya petrol yokuya emsebenzini awusenayo imali yokubamba itaxi uya emsebenzini yabo. Ususenkingeni indaba izinto zakho awuzihleli nakhona mangabe uyohlangana nomuntu yakwi date yiba ne budget. Wazi wena ukuthi okay ngizimisela ukuthi mina ngispende kangaka angeqi la angeqi kungaba ile mali noma kube less yabo. So mangabe ungena budget uzofika lapha ya umuntu afike enze ingakho ngisho ngithi futhi umuntu yabona intombazane ehlakaniphile isuka kubidlile ngoba yazi ukuthi kuzokwenzakalani. And kubalekile lokho uma umuntu usuke kinodlile hayi ukuthi njengoba sikhiphana ukuthi mhlambe kodliwa imali cha. Into abantu abayigeja isikhathi esiningi especially amantombazane ecabanga ukuthi mhlambe hayi ngodla imali yakho kanjani cha. Inhloso yenjoba nohlangana ukuthi nihlale endaweni nibone ukuthi kukhona neningakuhlanganisa nobabili. Ingxoxo yeni iyahlangana yini kukhona neningakuphusha nobabili njoba niyohlangana inhloso yenu yiloko nibona ukuthi ningakwazi yini ukuthi mhlambe nithandane niphusha into yoni ni enjoy impilo nakho umuzi ngelinye ilanga wena nobabili. Inhloso ileyo niyobona nje ukuthi hayi njoba sihlangene mina nawe siyazwana siyaconnecta ngandlela thize yabo not ukuthi kuyospend imali. Umuntu afike lapha akadlile ulambile usebheke wena uthi uyazama ukukhuluma nawe yambona nje ukuthi uyaphendula phela kodwa ufuna ukudla. So kakini udlile especially intombazane. So kakini udlile kube ukuthi mase silapha nje uyathenga phela lezo zinto but not ukuthi sekuyospend imali eningi. Abantu bayigeja lapha ipurpose yenu njoba niyohlangana kwi date yilokho ukuthi nitholane ukuthi khona la ngaya khona nobabili yabo. So yiba ne budget
wazi ukuthi uzimisela ukuthi uspend imali engaka aweqi awehli. So njengoba ngisho ukuthi fanele ukhombise ama-skill okuba yi-leader mangabe uyinsizwa, yazi ukuthi intombazane nje ubuyohlangana nayo uzoyishonisa kuphi, yabo. Ungafani nomuntu ohlangana nentombazane uyayibuza ufuna ukuyaphi manje ufuna ngikusephi, lokuthatha akusekonka kuyabo ususekonka awusakwazi ngisho ukuthenga amanzi akhona wa-afford, yabo. Afford indawo isimo esikanjalo esizokuphoxa, yabo. Kwawena mawazi ukuthi uzomshonisa pha kube indawo e-affordable kuwena, fanele leyo ndawo njengoba ngisho ukuthi ijabulise wena, kube indawo ozokwazi ukuthi wena uyi-afford mhlawumbe ukuthi uthenge lezo zinto lezo ocabanga ukuthi zizokulungela ukuthi mhlambe nizidle nobabili, yabo. Kungabe ukuthi wena umthatha umusa endaweni la khona azothi order mhlambe something awusakwazi ngisho kuyaba awusakwazi ngisho ukuthi uzikhokhele lezo zinto, yabo. So hleleka njengensizwa, yazi ukuthi uzomshonisa phi, kube indawo ezochaza wena. Okwesibili ba nebudget, yabo. Ngisho ngathi unama-million, kubalekile mangabe uyinsizwa uhleleke ukhombisa uba leader, ukhombisa uba udriver, ungabi passenger, yabo. Yiba udriver ungabi passenger, ngoba mangabe uyipassenger intombazane izosuka kuleso hlalo sokuba ipassenger ibe udriver. Mase drive intombazane, ngiyatshela mfana ngeke uzuyithande leyo nto, ngeke uzuyithande, ngeke uzobe umnandi, inhlala kahle ngeke uzuyithole. Ngobani? Wena i-leader, wena udriver. Ubani inkombandlela? Wena inhloko mfowethu. Akuba inhloko ke phela kuchaza ukuthi umuntu umshayela umthetho, ungamlaleli ukuthi methini, no, cha. Ukuba inhloko mfowethu uyakwazi ukubalalela abanye abantu, imbono yabo uyiconsider, hayi ukuthi nje uya-dictator like kufanele kukhale sakhe isicathulo waya abanye abantu abakulaleli. Cha, fanele bakulalele, ubalalela abanye abantu, but egcineni kosuku wena kufanele uthathe the final decision as ubaba wekhaya, yabo. Ngoba leso sinqumo mawukuthi siyabheda, fanele sibuye sizodla wena njengobaba wekhaya, nayizo lo. So kubalekile mfowethu ukuthi ungakhohlwa lokho. Uyinsizwa wena, uyinsizwa kuleli ikhaya la umqeqeshi wenziwa. Asikho perfect la ikhaya lenjabulo leli, asikho perfect amaphutha into esiphila ngayo mihla namalanga, kodwa into ebalekile kulowo maphutha siyafunda kuona. And hlezi ngisho ngithi ulwazi liqoqe, kodwa bese wenze njani? Uyalihlunga, uthathe lokusebenzelayo, olungakusebenzeli bese njani? Uyaliyeka ulahla lapha. Ngiyathemba mfowethu ukuthi ke khona okufundile, and ngiyathemba futhi ukuthi uzokwenza izinto ngendlela efanele. Angibonge nje.